Ake ngibakhulule abantu bakaNkulunkulu umsisi bakhulule batshele ngaze besabe ukuza kwimi bezongeseka becabanga ukuthi mhlambe ngiyayitshela sengiphakeme kade ngiphakeme nkosama nginalutho lo yamfana ulandela uManqele. Le video ezoqhubeka manje uwelile uchaza ngevideo esisabalele einkundleni zokuxhumana lapho ekade eziba khona umuntu obemkhulumisa. Uwelile-ke uyazichazela yena-ke, sicela ukuthi ulalele bese ushiya uvo lwakho. Akekho umuntu ongathi aqhamuka nje avela kushuthi ngaphandle kwesizathu ngimbambe eqhamuka kude lapha eseza ngambona ukuthi ifoni useyithe uyibhekise ngakimi ngathi ngizomqaqa ngoba ngizovele ngithule ngithi do ngingawuqaqa wathi angibhunyele ngamanzi ngabuye ngabuka ukuthi ngizona ikhera yami abantu bothi mase bebona sengenza liyadi noma ngimshayi bese bebona ukuthi yabo ukuthi ngiqhwalile ngisithwanqhwanga ama-customer bese yabaleka wangicasula nje lamfana kaManqele wangenyanyisa nje ukuthi ngave uqhamuka ushuthi weyingane nje ayizothenga kudla lento ayizokwenza lutho izinto kuzokushutha nje izokushutha nje nganyanyiswa yilokho yonke mfana ngijwayela kabi lo akufanele ngimbhonye kahle kahle ngase ngibuka ukuthi manje abantu shuthi bazongibona ukuthi ngisithutha mina shuthi ngisilwi ngambe ngishaya abantu yabo kanti iyacike ukuthi umuntu ombone seza kuthi phethe ikhamera seyibhekise ngakuyo kanje awazi ukuthi izazi into zomfana kwaku izokuthini vele kwaku izokuthini yingakho ngathi nje angivele ngidle touch up ngimbuke nje eyisanganisi akukho lutho ngangingaguli ngangena lutho ngangi-right kabi nje ngaciwa isenzo sakhe lesa siphukuphuku lesiya futhi singaphucanga sophinde sibese sishaya-ke manje ngoba ngasinothisa abantu ngiyabatshela akekho umuntu ongavuni ukuthi umuntu aqhamukele kude qhamuke sekishutha nje sephethe ikhamera kanje sekishutha kusiza ukuthi ngimbambe ukuthi uqhamuka kude ukuthi ikhamera uyiphethe uyibhekise ngakini ngangeza ukumnaka kuthiwa ngimbona ngiseza kude. Uma ubuke le video yaze yafika la sisacela ukuthi ucommente ngo-love, kanti uma usemusha sisacela ukuthi usubscribe ukuze ujoyine umndeni wethu. Siyabonga kulaba asebesubscribile bafowethu, ngiyabonga. Le channel ingeyami, ingeyakho, ingeyethu sonke. Ngicela ukuthi ubhale kuma-comments izinto ongafisa ukuthi uzibone okanye uzizwe. Ngizozama ukufuna information ebese ngikhuluma ngaso. Bafowethu ungasabi ukubeka umbono, i-channel ingeyomuntu wonke. Wonke umuntu uvumelekile ukuthi asho okungaphakathi kuye. Ngiyabonga.